Bathi inhlanzeko isondelene nobungcwele. Kuyiqiniso lokho elingephiwe. Ake sikuchaze ukuthi kusho ukuthini lokho. Inhlanzeko isondelene nobungcwele. Kunento ekuthiwa i-upward spiral ne-downward spiral of energy. La engizoba khona-ke ikwi-downward spiral. Kusho ukuthi energy yakho wena uma ikwi-downward spiral, i-level of consciousness yakho is not ascending, it's descending down. Yabo? We are operating from the 3 levels or 3 centers of energy. Lawa ma-chakras awu-3 asezansi okuyi-root, sacral and solar plexus. Lawo ma-centers-ke are concerned with survival. It's an energy consumption. Yabo? So AS4 okuyi-heart chakra leyo kwazi ukuthi u-express uthando, love of self and the love of others. Cha, i-energy suyingazi ukufika lapho. Yabo? So that is why ithiwa inhlanzeko isondelene nobungcwele, ngoba ukuzithanda kukude kabi uma uconcern nge-survival. Lento ekuthiwa nje ukuzithanda, obona abantu abakwi-survival mode ave begembula ngempilo, ave bathatha ama-risk akhombisa ukuthi abazithandi. Ngenxa yokuthini? All they do is to survive. I-reasoning leyo neo-cortex, they just shut it down ngalesi sikhathi. Ubengile lo changes akasho ukuthi ngenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lokucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Lawo bantu ke aba-concerned nge-survival nje, ukuthi kumele survive, kumele adle, kumele agqoke, yabona nje i-tight down the energy yakhe. U-too adrenalized, akazinzile, ubona ukuthi he or she needs to do something. And lento ye-self love okay, akayi-exercise leyo nto, because i-self love and the love of others izoqala lapha kwi-heart chakra ukuya phezulu. Amazulu nomhlaba, umdawe nomndiki. Yabo? Umhlaba nezulu. So uma ngabe ukuthi wena i-energy yakho ise down there ngenxa yani, ngenxa ukuthi une stress. Yabo? Une stress nje, into yokuqala nje, noma une fear. Okunye futhi lokho. Noma you want to prove yourself, noma une pride. Yabo, too much ego. Yonke leyo nto leyo, noma une too much lust, unama desires are too much angacontroliwe. Yonke leyo nto ikwenza ukuthi u-operate from the